ifona inyana ngoko. Buthethe kuthini? Asanda ndiphelule. What happened? I know you know something. Teta! Let's go. Hi, Tata. I'm not going anywhere. What did you mean, Asandi? Uzudadako. Yes, sir. Dad. When's it done? That weekend? The anniversary trip? Tata, wasweleka yi-brain aneurysm okanye yenye into ningazange nisixelele yona. Lazarus. Son Sam? Lazarus. Akho lona wawemthanda umama wakho. You can't tear him apart like I this. love you, Son Sam. Kodwa, stay out of this. Taqal. Dada. Sibuze imbuzo. What happened? Dada, man! Awukahle babakhe. Khokha umoya phela. Nansi ti. Angeke basana nyamalale kanjalo. Kanjalo nje. Mhlawumbe khona into eyenzekile. Flight delayed. Ukulahleka kweimpahla e-airport. Life happens. You Portia. Portia professional. Structured. Ngithiwa mhlawumbe khona okwenzekile ngabe usengithindile. Noma nje angithumela umqhafazo. Awuyazi nokuyazi lento masana. Phandle kwe-CV yakhe enhle. Portia, good morning. Uyazi ucishe nje wangimisela ngenhliziyo kanjani. Awusho ke uthi sikulindela nini? Emini. Sofika namhlanje mina. Perfect. Sobe sikulindile ka. Kuhleke. Sizobonana. All right. Ngitheni wena? So nje mfana wami. Yonke into ke manje nje hayi isime ngomumo. UPortia nawe uyeza namhlanje ntambama. So boardroom ne? Okay. Ngifuna ukuthi sonke sibe semgqino wodwa. Number 1. Okay. Hayi ziyaduma ke manje nkosikazi. Yabona ke manje. So kanje? Vum. Vum. All the best. Thank you. Yo, yabona nje mengicabanga nje indaba kaMr Ncube ngiyabhoreka ngoba lo yaba uzonikeza nje othisha ireputation embi ngoba u-street for nje into engekho uyangibhora lo yababa loyana. Yanga. So sonke lesikhathi ngikhuluma nawe wena uzithulele nje awazi nokuthi ngikhuluma ngani ngishashalaza wena nje uthulile. Kushuthi mina manje sengine podcast yami. Kwenzakalani ngawe namhlanje? Oxolo bethu. Utata wants to block me from going to matric dance. Over a stupid mark. Hayibo, ngathi ngikomite i-crime ke ngoku. Bese khonto siyenzileyo mina noSomila. But ke hayi sana ngathi nibanjwe stage esinzima kabi. Taki, we've waited 5 years friendship, 5 years for that night. Tata yena kulula ukuba angixothele lonto. Ngiyakuzwa wena my friendship yazi. Kodwa angitshela la friendship unesiqiniseko sokuthi awenza ngalutho noSomila. Taki. Hayi kanjalo angayithathi kanjalo into engizama ukisho mina ukuthi ungasethe ngathi mhlawumbe ngiyakujaja uthi nje phela izinto sevele nje zashesha wena noSomile benabantu abangakhulumi manje sesikule situation lesikuyona manje nga-understandeki mina nje iyodwa nje phela into engifunayo yanga ukuthi wena ube safe phela my friend Jangathaki andizozidefend ekhaya ndizozidefenda napha kuya soze nenze manje manje hamba
Khẩu giang à? That